ukuphuma nokushona kwelanga seyayifanela entsheni naseDobsonville engasebenzi. Usibusiso Hadebe oneminyaka engama-24 uthi useyoqeda unyaka wesine ehlele ekhaya engasebenzi kusukela aqeda umatikuletsheni. Uthi imizamo yakhe yokuthola umsebenzi ayiphumeleli noma ethumela ama-CV akayitholi impendulo. uHadebe useyiphilisa ngesibonelelo sikahulumeni sabantu abangasebenzi esaqala khathi kubhedwa i-COVID-19 u-350 ngaso wondla odadewabo abathathu abafunda esikole noma uma wakhe ongasebenzi. So lokhu ngiyazama nje amathuba omsebenzi lutho kuvela and nesimo ekhaya futhi sitshekile kakhulu asikho kahle kakhulu neze because ngisho ukuthi yimi umfana ekhaya ngizana namantombazana amancane kunamalandela mina ngemuva so babheke mina esikhathini esiningi ukuthi ngibayenzele something. Ontanga bakhe nabo bangasebenzi bakhala ngesimo esifanayo bathi nekusasa balibona lifiphele. Kade ngifuna umsebenzi maka ngitholi noma kuthiwa ngiyazama kanjani but angitholi nje mancane ama chances ukuthi like ngathi ngithola umsebenzi. I think umsebenzi wamanje so like nama connection so abantu abaningi bathola umsebenzi ngama connection. Yize kunjalo bathi ithemba lisekhona. Ithemba likaze langiphelela nami baba wami. Ngilokhu into engizitshela njalo le mangivuka each and every day mangivuka ngiza something ukubonisa ukuthi nami ngifuna ukukhanyela ngifuna impilo engcono ngiyawufuna lo msebenzi. Siyazama ukuzama so ukuthi inhlanhla sinayo sasekhona khona uthemba sasekhona. Lentsha ithi ithemba isilibeke ekhulumeni wesifundazwe othembise ukuyiqasha emathubeni emsebenzi abalelwa ku-8,000 ohlelweni kahulumeni inasi isipani. Endabeni zethu kumzansi wethu channel 163 kubongani Gema eDobsonville eSoweto.